Owesifazane uNdlunkulu. Umcengezi wegolide endlini kaSolomoni, imbenge yewayini elibomvu emzini kaFaro, ukubenyezela nokukhephuza kwamafutha esilevini sika-Aroni, ngonyama yesifazane ezingela ingaboni isifazane. Ningamandla emahlombe kaDavide kweyakhe indwayimane nitshe elikhethekile lobuza uGoliyathi nishaya kuzwakale. Niyokuthamba kwenhliziyo yelanga esishele izinkulungwane zezinkanyezi amajaha aqede yona yoziqomela inyanga neyokukhanya. Niyokuncibilika kothingo lwenkosazane niyimbali enhle ezinweleni zika-Esteri niqhakazile makhosazane. Niwuketshezi oluphuma mhla amazulu ejabulile nomzwililo odanisa izinyosi nanoju lwezinyosi uswidi omnandi. Nokunyakazwa kwamaphiko ovemvane seliyoshona ilanga. Ekuseni ubuhle mabuvuka buyaziphophotha bufisa ukufana nani. Owesifazane onothando olungenamkhawulo olungenambandela uNdlunkulu ongadinge mqhele. Bathi niyimbokodo ngiphike mina ngithi niyidwala. Mabethi niyidwala hayi cha no mina ngithi niyintaba. Mabethi niyintaba ngithi cha nombala ohlaza esibhakabhakeni ngaphandle kweni isibhakabhaka kasilutho kepha utho. Owesifazane onsundu osho ngamabala eqolo imiyaba akulona icala kepha yimbhalo eyofunda mhla yaphinde yakhanya inkanyezi yalandelwa izazi zasempumalanga. Nibahle ilanga liphuma lizilahla kunina ngesikhulu isililo lifisa nje noma iconsi lobuhle benu nimi njalo nina. Owesifazane onomusa isihawu esimhlophe inhliziyo engenagqubu nakhiwe ngendlela ethanda ukuhluka niyaxola kepha anikhohlwa. Phakamisa isandla uma ungangikholwa. Owesifazane muhle engagxotshwe nalutho mthathe njalo isiphalaphala engahluziwe. Nomcibisholo esandleni seqhawe nindandathe emnweni wesilo samabandla nobuntukuntuku bolwandle lwaseNdiya nokubenyezela kotalagu kude buduze buqamama ngamunye ngamunye ningxenye yesithombe sezulu mangase sinihlanganise nakanjani singasakha ningokuphuma kwembewu yamagilebhisi ningokunambitheka kwewayini laseNtaliyane ningokucweba kwesichotho saseRashiya ningokuvunda komhlabathi wase-Afrika ningafaniswa nomgcagco wenkazimulo nesikhathi phezu kwesivuno sikakolweni e-Afrika ninemizimba enemfihlakalo phakathi la umntwana aqasha khona eseyihlule aze abe usana izinyanga eziyishumi qede uma sephumelele nimkhiphela ubisi olumhlophe kazihluzwaphi nina niwucu esihlakaleni sikaJehova mhla esemathandweni niyimbali ephuze eyenziwa imisebe yelanga ningabapatshaza ningamapentshisi isiphalaphala ninokulahlekelwa igazi zonke izinyanga ebusweni nisho ngamabala kodwa kunina konke lokhu ngathi ubala ningomama ningobaba ngisho wesilisa esasesibelethweni niqale ngowesifazane basho njalo sosayensi nigcwalisile umhlaba nilethile imfihlakalo ezweni niyokuzala abantwana ngesikhulu isihluku kodwa nibekezela zababala phumi nanezinyawo nyawonhle ngisho ngezimhlophe qwaku hlokobiso ncela amathole masejikedule ekuseni sifazane ngiyasithula isigqoko nophaphe ngiyaliphula ngingondlu.